Kuyamangaza ngempela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi indlela elula njengokutshala ngendlela kaNkulunkulu inomthelela omuhle kanje futhi ithela imiphumela emihle kakhulu. Ngokulandela izimfihlakalo lezo ubaba wethu osezulwini azembulile kithi ngendlela esingakwazi ukwenza ngayo, noma kanjani sizovuna imivuzo yezindlela zakhe. Inqubo yethu yokuqala nje, ungalimi, ungashisi noma wonakalise ingubo kaNkulunkulu. Shintshanisa izitshalo. Ukuqonda kwangempela ukuthi kungani izindlela zikaNkulunkulu kuyizona ezilungile, yileyo nto lesisahluko sencwadi esizokhuluma ngaso izizathu eziwu-20 ezenza ukanjani. Abantu kade babelima iminyaka ngeminyaka, kanye naloku kulima kokuqala okulotshwe ngisho ezikhathini zeBhayibheli. IBhayibheli liveza u-Elisha, u-Amose kanye nabanye njengalabo ababelima umhlabathi. Pho kungani sikhuthaza ukungalimi? Ngisho noJesu wasebenzisa ukulima ekufundiseni encwadini kaLuke 9 uverse 62. Ngenxa nje yokuthi uJesu usebenzisa lo mfanekiso womuntu olimayo, akusho ukuthi uyavumelana nalesi senzo. Ngezikhathi zeBhayibheli ukulima kwakwenziwa ngesihloko somkhonto omncane. Lokhu kwakungawuphenduli umhlabathi, kodwa kwakuwenza uthambe umhlabathi ukufinyelela hayi ekujuleni kakhulu, kodwa kulungele ukutshala. Ukulima ngendlela yamanje kutholakala ukuthi akulungele umnotho futhi kwehlisa izinga lendawo. Isehlakalo sokuqala sokulima senzeka endaweni zaseMelika ngo-1930s, emuva kwezimo ezingabanga zinhle zalokho esikubiza ngendishi yothu. Labalimi banquma ukwenza ngendlela yokuthinta nje ingaphezulu lomhlabathi, ukudala imvunde kaphawuda ukuvikela umswakama ngesikhathi sesomiso. Kodwa babengenalo ulwazi ngesiphepho esasizofika. Umhlabathi waphakama waphoseka kuyo yonke indawo e-USA kanye nasedolobheni elithize, izindlu, imigwaqo nezimoto zagcwala umhlabathi. Amakhulu ezinkulungwane yemindeni yabalimi baphoqeleka ukuba basuke ezindaweni zabo ezinhle ngenxa yokwehla komnotho wesifundazwe sonke. Phakathi kuka-1954 kuya ku-1960, isehlakalo esishaqisayo sesibili sendishi yothuli kunemihlaba kakolweni yaseCanada nase-Australia kuhlangene yenziwa ukulima amaqele emihlaba enotshani ezweni laseRussia. Ngenyanga kaJanuwari 2005 kwaba nezikhukhula somoya phakathi ne-Afrika. Salotshwa njengesasihamba ngaphezulu kuka-5,300 kilometers futhi ingabonakala kwi-satellite imagery. Lezi zehlakalo ezigciniwe zokuguguleka komhlabathi ngenxa yomoya ziyabonakala. Umkhuba wethu omubi wokulima uphinde ugugule amanzi. Okucasula kakhulu, umhlabathi ugcina ususemhosheni nasolwandle. Izindawo zokulima zamazwe ase-Southern Africa alahlekelwa phakathi kuka-55 kuya ku-250 wamathani noma 1,000 wamasaka omhlabathi ngehektha ngonyaka ngenxa yokuguguleka komhlabathi. Ngenxa yomonakalo owenziwa ukulima, ezolimo emhlabeni wonke seziyakuyeka ukulima. Ngaphezu kuka-100 million wamahektha alinywa emazingeni aphezulu ngaphandle kokuphendula umhlabathi. Eqinisweni akukho ukuphendula komhlabathi okuke kwatholakala kangako eSouth America, leyo ephakathi kuka-60% kuya ku-85% womhlabathi olinywe ngalendlela. Khona e-USA akukho ukuphendula komhlabathi okubikiwe kusukela ku-4 kuya ku-22% kuyo yonke indawo ekulinywa kuyona eminyakeni engu-20 eyadlule, kanye namahektha angu-25.3 million okumanje awaphendulwa. Ngonyaka 2006 umongameli wenhlangano FAO okuyi-United Nations Agricultural Arm eyashicilela ukungalimi njengendlela ekhethekile. Ngeshwa besingakezwa ngemiphumela yokulima okungaphansi kuka-1 million wehektha e-Afrika kuze kube manje.
Ngokwezobuchwepheshe, ukulima ngendlela kaNkulunkulu akukhona nje kuphela ukulima kodwa futhi sifuna 100% wemvunde emboze engaphezulu esikubiza ngokuthi ingubo kaNkulunkulu ifana nothando lukaNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ukuba yiloyo naloyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Nakuba uJesu wayethunyelwe ukuzosindisa izwe, abantu abaningi bamphika futhi basaqhubeka nokumphika namanje. Uyindlela neqiniso nokuphila, kodwa kulabo abamamkele futhi abakholwa egameni lakhe. Ukwamukela uthando lukaJesu akulungisi yonke into ngesikhathi. Kuqalisa uhambo lokuphulukiswa kwezinhliziyo zethu futhi njengalokho sethemba ukuhamba naye. Uthando lakhe indawo enhle yokuba umsebenzi wakhe upheleliswe kithi. Ingubo kaNkulunkulu inamandla ukuveza isethembiso sikaNkulunkulu sokuba nakho kuchichime emasimini ethu. Kodwa abalimi abaningi abangenalo lolu lwazi bayasinqaba lesi sipho ngokuthi basishise. Kulabo abasamukelayo, ingubo kaNkulunkulu iba isibusiso bese inikeza indawo enhle yokuphiliswa kwezwe. Ukushintshashintsha izitshalo nakho kuvezwa njengokubalekile ekulondolozeni umhlabathi onempilo. Kodwa lokhu kubukeka kunzima ngoba abantu basabambelele emasikweni abo amadala. Siyakukhuthaza ukuthi yonke indawo yokutshala ihlukaniswe izigaba ezintathu, kanye nokuthi futhi eminyakeni emithathu ingxenye ibe nokushintshashintshwa kwezitshalo ezindaweni ezikhuliswa kuyo. Imininingwane yokuthi ukwenza kanjani ukushintshashintsha izitshalo bese kuchaziwe esigabeni sezivande. Sizobe siqhathanisa futhi sibheka ukutshalwa okujwayelekile nokutshala ngendlela kaNkulunkulu emile ezigabeni zonke. Ukuveza iphutha lomuntu lokuncika kokwakhe ukuqonda kanye nathi sizithoba ngokulandela indlela kaNkulunkulu. Izizathu ezingu-20 kungani senza ukanjani. Ake sibhekele sisiboniso ukukhombisa umthelela omuhle wengubo kaNkulunkulu ezingeni lokuguguleka komhlabathi. Ngalinye lamathileyi akhombisa ukwehla kwamanzi okungu-15 degrees. Umehluko ukuthi leli inhlabathi yensimu ejwayelekile elinyiwe, kanti leli inhlabathi efanayo futhi elinyiwe. Lena imbozwe ngengubo kaNkulunkulu. Futhi sisebenzisa inani elifanayo lamanzi kulesi sibonelo. Kucace bha kulesibonelo ukuthi ukwehla kwamanzi emhlabathini elinyiwe kukhulu. Ehlela phansi agugule inhlabathi bese eqala ukwakha izindonga nezindlela namagqumo. Bheka inani lenhlabathi engenzansi kule ngilazi. Lobu ubulima bokulima. This is the folly of power.
Ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu na ukusebenzisa inhlabathi efanayo elinyiwe ekwehleleni okufanayo. Lena embozwe ngengubo kaNkulunkulu ungabona ukuthi kuncane ukwehla kwamanzi nokuguguleka komhlabathi. Absolutely minimal. Lena indlela kaNkulunkulu. Ucwaningo lwemvula olwenziwa eSidara eSouth Africa ngokusebenzisa u68 mm emehlelweni ongu4% lwakhombisa ukuthi ukulima ngendlela yesimanje ngemuva kwehora elilodwa lemvula ewu90% wemvula ebikade ifakiwe ilahlekile ekugelezeni kwamanzi. Kanye namathani angu-28.5 enhlabathi alahleka ekugugulekeni kwenhlabathi ngehektha. Ekubeni ecwaningeni lokungalimi no80% wemvunde emboze ingaphezulu lomhlabathi kwalahleka u60% kuphela wemvula kanye nelilodwa ithani lenhlabathi. Lamaqiniso kufanele akwazi ukushintshela abalimi endleleni kaNkulunkulu. Iyiphi ingqinamba enkulu yesivuno eAfrika? Imvula silahla ithuba elihle uNkulunkulu asiphe lona ngokulahla u90% wemvula. Yimuphi umthombo oligugu esiyunika abalimi abesizukulwane esizayo? Inhlabathi yethu nakuba singasinaki isipho uNkulunkulu asiphe sona. Ososayensi baphakamise ukuthi iAfrika ngonyaka ilahlekelwa inhlabathi engu55 wamathani ngehektha. Kodwa sekuqinekisiwe ukuthi kungaphezulu kwalokho u250 wenhlabathi olahlekayo kulezi zifundazwe ezisalandela indlela endala. Lokhu ukungathembeki kumathalente uNkulunkulu asiphe wona. Kufanele sishintshele endleleni kaNkulunkulu. Isizathu sesithathu ukulondolozeka kwamanzi okuthuthukisiwe. Pho kungani silahlekelwa ngamanzi amaningi kangaka ngenxa yokugeleza kwamanzi uma silima? Amathonsi emvula awa ngejubane elikhulu njengezando ezincane ezoshaya ingaphezulu lomhlabathi ohlezi obala. Ukushaya kwayo kudala uqweqwe njengalolu qweqwe olukulofu wesinkwa. Ake sibuke isibonelweni salokhu kusebenza ngolofu wesinkwa. Uthela kuphela u250 mm wamanzi esinkweni esiwuqweqwe. Singakwazi ukuthatha amanzi angu200 ml. Uqweqwe luyasivala isinkwa bese luvimba amanzi ukungangeni ajule phakathi. Yilokho okwenzakalayo uma silima imhlabathi. Amaconsi okuqala adala uqweqwe oluqinile bese lavumela u10% kuphela ukwamanzi ukuthi angene emhlabathini. Lokho ukumosha okukhulu. Uma sithela u250 mm wamanzi endaweni engaqinile, siqoqa nje okungenani u50 ml wamanzi. Ingubo kaNkulunkulu ivikela umhlabathi ekushaweni kanzima amaconsi njenge-shock absorber. Ngalesikhathi amaconsi emvula anamandla ayahlakazeka amanzi amancane angene ajule emhlabathini ngoba kunengubo futhi umhlabathi awuqinile.
Uma amanzi eke afinyelela emhlabathini ongalinyiwe, afike angene achushe ngokusheshsha emhlabathini ngemigudu eyenziwe izinambuzane eziningi, imisundu kanye nemigudu yezimpande njengesimponji. Isizathu sokuthi isadara ikhombise u-90% wamanzi angenile ingoba inomhlabathi onjengesponji futhi ngenxa yokungalimi. Isizathu sesine, ukuncipha kwamanzi ngenxa yelanga. Emva kokubeka lamathileyi amabili enhlabathi elangeni amahora ayisihlanu namuhla, ake siqhathanise inani lomhwamuko. Umswakama ongaba ngu-10% lowo ongenile enhlabathini olinyiwe uhlala obala ngaphezulu. Umunceke kalula ilanga ngoba awuvikelekile. Ngikale ukushisa komhlabathi kuya ku-65 degrees. Ungacabanga ukuthi kwangakanani amanzi alahlekayo kulokushisa. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu sihlose ukumboza umhlabathi ngo-100%. Lokho kugcina inhlabathi iswakeme futhi ipholile. Lokhu kunciphisa umhwamuko emhlabathini futhi kuwusizo kakhulu empumelweni yokulima ngendlela kaNkulunkulu uma kunesomiso. Nomhlabathi onamazinga aphansi okushisa iwona emuhle ekukhuleni kwezithombo. Inhlabathi enamazinga aphansi okushisa ingaba nomthelela ongemuhle njengoba imbewu ingathatha isikhathi ukuqhuma kanye nokukhula. Ukusuka ekutshaleni kuya ekuvuneni kuthatha inyanga ezinhlanu. Zinikele kumphumela uthatha isikhathi eside. Uma izithombo seziqhumile zaze zaphumela ngaphandle kwengubo kaNkulunkulu, ziyaqala zibe zinhle bese zidlula ezinye engakapheli amasonto amathathu emva kokuba zivelile, njengaloku zinamazinga amahle okwakheka kwezimpande. Isizathu sesithupha, ungayimoshi imvula yokuqala. Abalimi abaningi balinda imvula yokuqala ngaphambi kokuba balime. Emva kokuba sebeyitholile imvula eyanele yokulima, kubathatha izinsuku ezimbili kuya kwezine ngaphambi kokuba bathathe abasebenzi babo noma imishini kuyiwe emasimini ukuyolinywa. Okungenjalo insimi ingagcwala udaka kungahambeki. Uma sitshala ngendlela kaNkulunkulu, silungiselela ngokuthi simbe imigodi ingakafiki imvula yokuqala, ukuze singamoshi isipho sikaNkulunkulu. Emva kwemvula siyakwazi ukuya ensimini ngokusheshsha. Ngaleyo ndlela inhlabathi ayiphazamiseki. Ngaleyo ndlela songa imvula yokuqala futhi siphinde sikwazi ukutshala ngokusheshsha. Isizathu sesikhombisa, yandisa amathuba okungabikho kokhula. Ukhula yilona elinomthelela omkhulu ekutheni izitshalo zife, njengalokhu lubangisana nezitshalo ukuthola amanzi, ukukhanya, umsoco nendawo yezitshalo. Ukulima kuyalukhuthaza ukhula ukuthi limile, ukuveza elangeni mase limila kahle. Kule season sibonile ukuthi 100% wengubo kaNkulunkulu icindezele kanjani ukhula ukuthi lingamili. Abasebenzise ingubo kaNkulunkulu balikhiphe kabili kuphela ukhula ngaphambi kokuba bahlanganise ikhaba, baphinde balikhipha kanye emva kokuvuna. Ukukhipha ukhula bekulula futhi kusheshsha. Elinye lamavolontiya belibhizi kakhulu, alinikanga insimi yalo okunakekelwa okudingayo futhi nokumboza okwanele ngengubo kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela ukhula lakhula kakhulu, amanzi nomsoco antshontshwa yilona ukhula. Walikhipha kathathu ukhula ngaphambi kokuba kuhlangane ikhaba. Ukungalimi no-100% wengubo kaNkulunkulu ikona kunciphisa ukhula. Eminyakeni emibili kuya kwemithathu yokuqala inzuzo, ikakhulukazi yokugcineka komsokama emhlabathini.
Zizizathu ezihamba phambili zesivuno kanye nokuthuthuka kwezinga lomnotho. Kodwa emva kwalokho kunenzuzo ebalekile kakhulu ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu evezwa umehluko okhona njengalokhu umhlabathi uthola ukubuyela esimweni sawo esihle owawuyiso ekuqaleni. Shagalombili, izinga lokugcineka kwamanzi elithuthukisiwe. Lesi simo esihle somhlabathi esithuthukisiwe, ukuthamba komhlabathi okukahle noma izinga lokugcineka kwamanzi. Kulesi sibonelo thatha izipantshi ezimbili ezilinganayo ncamashi bese unqamula esisodwa izicucu okumele umhlabathi olinyiwe. Bese esinye usigcina sinjengoba sinjalo esimele umhlabathi ongalinywanga. Ake sibone ukuthi lesi sipantshi esimele inhlabathi elinyiwe sizomumatha amanzi angakanani. U-175 mm kuphela. Akwesibone uma siculisa lesi esimele inhlabathi engalinyiwe ukuthi sizomumatha amanzi angakanani. Yagcwala iglasi, asithole enye enkulu kunale. Nale futhi incane. Isimangaliso 525 milliliters. Uma uqhathanisa no-175 milliliters wenhlabathi elinyiwe, lokho okumthamo ophindwe kathathu. Lokho kukhombisa ukuthi umhlabathi onesimo sesipontshi ongalinywanga singcono kakhulu ekulondolozeni umswakama. Lokho ekugcineni kuzoholela esivunweni esingcono. Umthelela wengubo kaNkulunkulu ekuvikeleni ukuguguleka komhlabathi sekuchaziwe vele. Kodwa enye ingxenye indlela umhlabathi olinyiwe ovuleleke ngayo ekugugulekeni kunomhlabathi ongalinyiwe. Maduze nje ngeke ngahleka nendoda yase-Uganda ethe kimi, manje sengiyaqonda ukuthi kungani izindawo zethu zigcwele amatshe. Yingoba inhlabathi yethu ibilokhu ihamba minyaka yonke. Sidinga umcwaningi ozimele. uSean Goodley ungeza uzoqiniseka lesi sibonelo.
Now, Sondela a little bit kancane. closer. A little bit Sondela. closer. That's Yeah. right. Okay. Manje umhlabathi ongalinyiwe. For the unplowed soil. Kukho kuphazamiseka komhlabathi nakancane. Isishagalolunye ukunotha komhlabathi okuthuthukisiwe. Uma sishisa ingubo kaNkulunkulu silahlekelwa yiminingi lomsoco omuhle otholakala ezitshalweni. Uma siulima futhi silahlekelwa ngoba izilwanyana ziyawaqoba lamahlamvu ezitshalo bese kuphuma umsoco. Bese kuthi amakhafilithi akhona abole ngokusheshsha ngendlela yokuthi ingabi khona inzuzo isikhathi eside sokuvundisa umhlabathi. Ososayensi bathi eminyakeni engaphambili kunciphe ngengxenye yonke izinga le-organic carbon ngesikhathi ulima minyaka yonke. Kuthatha isikhathi ukubuyisela inhlabathi esimweni sayo. Ingakho lapho siqala ukwakhelela ingubo kaNkulunkulu, iyaqala ibole kancane kancane iminyaka eminingi iboliswa izilwane kanye nokunye okuyizilwanyana. Lena ingxenye ebalekile yokuphinde ebuyisele umsoco emhlabathini. uNkulunkulu ekuhlakanipheni kwakhe ubeke ingqombe eyimvunde phezu komhlabathi. Lapho kancane kancane iyaqobeka ijike imbala ibe mnyama bese iphenduka umhlabathi ovundile. Umhlabathi ovundile ubizwa ngegolide elimnyama njengalokhu ziwuphawu oluhle lomhlabathi ovundile. Leli golide elimnyama lingakwazi ukugcina umsokama futhi landise izinga lokushintshashintsha komhlabathi. Okweshumi, ukubuyiselwa kwe-nitrogen. Ukuvunda komhlabathi kuyathuthukisa futhi ngokushintshashintshanisa izitshalo ezinemidumba njengobhontshisi, isoya beans, amakinati kanye nezinye izitshalo ezibuyisa initrogen. Le nitrogen izobe isikhona nangonyaka olandelayo. Ukwanda kwesivuno ngokushintshashintsha izitshalo kuyicebo likaNkulunkulu lokuthi kunciphise ukusetshenziswa kwezikhuthazi. Okweshumi nanye, ukugxisheka komhlabathi oncishisiwe. Ngaphandle nje kokuthi umhlabathi uyagxisheka uqine, kodwa umhlabathi olinyiwe uyavela obala mase uphephuka kalula. Emva kwesikhathi kuba khona izindonga futhi izikhala zomoya ziyavaleka mase uyagxisheka. Abantu abasebenzisa indlela kaNkulunkulu bayathokoza ngokuthi owabo umhlabathi uthambe njengesiphontshi. Ake siyolanda amanye amagabade esibonelo esilandelayo. Ngizomane ngikhe kule nsimi, lona umlimi ojwayelekile. Ngizothatha igabade kule nhlabathi. Bheka lamagabade mabi kanjani. Ake sithathe ambalo asibuyele emuva la kuhlelwa khona. Seqa nje umgwaqo cishe u200 meters okusuka lapho sithathe khona inhlabathi ngokwedlula. Sise Westgate eHarare esikhungweni sokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Siyocaphuna inhlabathi engadini eniselwe kahle. Wow, buka ukuthi zinkulu kanjani ikhwebu zengadi eniselwe kahle. Kuyamangalisa. Le ngadi eniselwe kahle ayikaze iguqulwe iminyaka eyisikhombisa. Ake sithathe inhlabathi siyayihlola bese siyiqhathanisa nelinyiwe. Kuhle. Sinegabade liphuma emhlabathini olinyiwe, elinye kongalinyiwe. Kuyamangalisa ukubona umehluko khona.
sizoculisa igabade ngalinye emanzini. Uma sifaka igabade lenhlabathi elinyiwe, lisheshe lincibilike kancane liphele ekuhambeni kwesikhathi, lingabe lisabonakala nhlobo. Inhlabathi engalinyiwe yengadi eniselwe kahle iyakwazi ukuma emanzini ayibhidliki njengoba ihlanganiswe okobulayo, inomfi yezilokazane kanye nembozisi. Lokho kubizwa ngokuthi amanzi ami kahle. Kucacisa ukuthi kumelana kanjani nokuguguleka ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu. Ukulima kubuye kudale imigodi ema amanzi. Okungumhlabathi ogqishekile ongamakhekheba akheke ekujekuleni okungaba u20 kuya 30 cm lokho okudalwa ukulima. Kanye nemishini esindayo ehamba kolayini. Iqina ngendlela yokuthi ingabibikho impande ezingakhula kuyona. Anciphisa ngisho umhlabathi omuhle ongu10 cm ukujula ukufinyelela ku30 cm ukujula. Ngokuqhubeka kweminyaka okumele kubulawe ukuze kutholakale isivuno esihle. Engabulawa ngegejazembe noma ipiki kanti imigodi idinga ukuvalwa imbozwe ingaphakanyiswa. Umhlabathi wokulinywa ngendlela kaNkulunkulu empeleni uyakwazi ukunyusa izinga lawo ngokuhamba kwesikhathi. Futhi unemigudu eminingi emidala yokuguduza izimpande kanye nezindawo lapho kuhamba khona izilokazana ezivumela izimpande nezitshalo zonyaka olandelayo. Kuba zihambe kahle emhlabathini ngokusheshsha ovundile ngaphandle kokuphazamiseka. Ishumi 2 ithuthukisa izintuba zomoya. Umthelela wesipontshi emhlabathini ongalinyiwe ngemigudu yezilokazane nokubola kwemigudu yezimpande nakho kudlala indima enkulu ekugcineni umoya emigudwini ukwenza ukuthi izimpande ziphefumule nasemanzini. Uyabona emhlabathini olinyiwe ukuthi awekho amagwebu. Ekubeni uma uya emhlabathini olinywe ngendlela kaNkulunkulu, qaphelisisa uzobona amagwebu omoya ephuma njengoba ngiliphosa. Okweshumi 3 ukuthuthukiswa kwezinambuzane ezivundisa inhlabathi. Umhlabathi awusilo nje uthuli. Omunye wochwepheshe bomhlabathi ubeqonda ngenzuzo yemvelo kaNkulunkulu esemhlabathini yokukhulisa izitshalo. Ngisho ngisafunda ngezolimo ngo1990 izinga lempilo elisemhlabathini lalingaziwa noma ngubani noma lifundiswe. Kunezinhlobo ezimbili zezilwanyana emhlabathini. Ezokuqala zibizwa ngeaerobic, zidinga ioxygen ukuze ziphefumule, kanye neanaerobic, leyo idinga icarbon dioxide. Umuntu ngokuhlanipha kwakhe uphendula umhlabathi ngokuwulima. Asuse isilwane aerobic asibeke endaweni yeanaerobic alokhu eziphambanisa. Zonke ziyafa ngenxa yalokho zishiya umhlabathi ungenampilo. uNkulunkulu udale zonke izilwanyana ngenhloso bese umuntu ekuphazamisa lolu hlelo. Umhlabathi ogcwele ukuphila ungumhlabathi onempilo. Kufanele sithembeke kuzo zonke izidalwa engadini kaNkulunkulu. Lokho kuzoyenza ukuthi ingadi ivunde bese iyathela izithelo ezinhle. Ngokungashisi ingubo kaNkulunkulu, sidala indawo epholile nenomswakama kwande nezilwane ezivundisayo. Ngokungalimi, sivumela izilwanyana ukuthi kube yizo ezisilimelayo. Ugcine umhlabathi unemigudu yokuhamba amanzi futhi uphefumule kahle. Ezinye ziyavundisa ngokukhiqiza izivundiso noma igolide elimnyama lomhlabathi phansi endaweni yezimpande. Ezinye zicocuza izinto ezibolayo ukwenza umsoco womhlabathi. Zonke ziyingxenye yecebo likaNkulunkulu lempilo echichimayo. Ishumi 4 ukumelana nezilwanyana ezibulala izitshalo kanye nezifo. Abalimi abaningi bayasabela izilwanyana kanye nokungena kwezifo uma beqhubeka nokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Kodwa kutholakala okuphambene nalokho okwenzekalayo. Izitshalo ezingenawo umsoco zivumela izilwanyana ezidla izitshalo kanye nezifo. Ngakho-ke indlela yokuvikeleka kuzilwanyana ezidlayo ukuba nezitshalo eziphile kahle ezingekho ngaphansi kwesimo esikhathazayo.
Okwesibili, ikhambi elithatha isikhathi eside ukuba nezilwanyana ezidla ezinye izilwanyana. Ekushintshaneni kwemvelo iyona ndlela ephephile yokuvimbela ukwanda kwezilwanyana. Izilwanyana ezidla izimpande yizona eziyinkinga kakhulu emhlabathini, kodwa ziba ngaphansi kuka-30 kuzinhlobo eziwu-100 ezidla impande. Ukulima kuyazikhuthaza lezi zilwanyana, kanti ukungalimi kukhuthaza izilwanyana ezidla lezi ezidla izimpande. Ukutshala into eyodwa minyaka yonke kwandisa izilwanyana ezidla izitshalo kanye nezifo. Ukushintshashintsha izitshalo kubulala izilwanyana kanye nezifo. Kuvimbela nokulahlekelwa izitshalo ngenxa yalezi zilwanyana. Inzuzo yokutshala ngendlela kaNkulunkulu imangalisa njengezinye, futhi kufanele ikwazi ukwenza ushintsho ekulimeni nasekushiseni. 15. Ukwehlisa izindleko zokulungiselela ukutshala nesikhathi. Ngasehlangothini lwemishini nangokwezohwebo, abalimi balima bashone phansi bephendula inhlabathi. Ngemuva kwalokho bahale ngwabili noma kathathu ukuze babulale amagambade abawakhe bona ngokwabo. Konke lokho kwenziwa ngaphambi kokuthi batshale. Sekutholakele ukuthi abalimi ababahwebu basebenzisa ngokuphindwe kathathu uphethiloli, amafutha ukugcina imishini yabo isesimeni esikahle uma siqhathanisa nokungalimi. Kathathu, cabanga lokhu kuthathani enzuzweni. Abalimi amancane bathatha amasonto ali10 belima bephinde balungise imigodi yabo uma uqhathanisa namaviki ayisithupha okuqeda imigodi elungelwe ukutshala ngendlela kaNkulunkulu. Isikhathi siphe kungafanele sichithwe, kufanele sisibonge. 16 Ukulahleka kwezikhuthazi oncishisiwe. Minyaka yonke izigidigidi zamasaka kamanyolo ayalahleka ngenxa yokuguguleka. Lokulahlekelwa njalo ngonyaka kugcina sekuchithe amabhiliyoni amadola minyaka yonke. Ezigodini zonke lo manyolo ucekeleka phansi udale izigigaba emadanyini nasemfuleni. Umanyolo uyadula, ngakho kufanele siwusebenzise ngokuhlakani futhi usiwufake kahle uvikele izimpande. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kufesa zonke lezi inhloso. Ukubekezelela isomiso kanye nokwanda kobungozi obuthuthukisiwe. Ukubekezelela isomiso komhlabathi kuncike kulezi zinto ezintathu: ubuningi besimbozo esiyingubo kaNkulunkulu, isimo esihle somhlabathi noma isimo somhlabathi othambile, kanye nezinga lobuningi bezilwane eziphila emhlabathini. Kulonyaka sibe nesomiso esibi kakhulu. Asibanga nemvula kusukela kuzibandlela kwaze kwashaya isikhathi sokuvuna. Ngokulima ngendlela kaNkulunkulu ngathola u50 kg wamasaka awu20 ku2/3 wensimu yonke. Ngebhadi elikhulu, umakhelwane oseduze ungashintshelanga ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu, wathola isaka elilodwa kuphela nohafu endaweni efanayo. Ukungatholi lutho enyakeni wonke kunomthelela omkhulu emnothweni futhi kungaholela ekutheni umndeni ubulawe yindlala ngokuthatha isinyathelo esisemqoka njengoba isomiso kanye nokunganethi kahle kwemvula kusendleleni. Ukwenza u1/3 omjikelezo kuyasiza ukungatholi lutho nhlobo esigamekweni esinjengesomiso noma umbhedukazo wezinambuzane esifundazweni. 18 Izindleko zokuchelela ezinciphile. Izikhathi zokuchelela zingancishiswa ngokungalimi kanye nokusebenzisa ingubo eyanele kaNkulunkulu. 100% wesimbozo ungonga ukuchelela okuphindwe kane uma kuqhathaniswa nalapho kungambozwe khona. Ukuchelela kuyabiza kakhulu, kanti ukuchelela okunciphe ngokuphindwe kanye kungenza umehluko phakathi kwenzuzo kanye nokulahlekelwa. 19 Izinga lokukhula kwezitshalo elithuthukisiwe. Okubaluleke kakhulu ukunakekela isitshalo uqobo. Izitshalo ezikhula endaweni eshisiwe noma elinyiwe kuba nzima ukuthi zithole umsoco noma umswakama.
efficiently by sending Zidala ukuthumela izimpande phansi ekujuleni futhi zimosha umdlandla wazo omuningi okuyingxenye engaphansi komhlaba. above ground portion. Asivuni ngaphansi komhlaba kodwa ngaphezulu. Planting God's way provides a plant with Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kunikeza isitshalo indawo enhle yokukhula kunciphise nokuhlukumezeka. more efficiently, and the result is great. Izimpande ezikhula ngaphansi kwengubo zithola imvunde esezingeni eliphezulu kanye nomswakama okhona emhlabathini. Enjoying the readily available moisture in the upper levels of the soil profile. Amashumi amabili ukwanda kwesivuno. Ukukhula kukaDixon kusuka emasakeni amathathu kayise kuya kwawakhe awu5 kuye kwawu45 kuye kwawu54 kwaze kwaya kwawu69 noma kaJoseph awu7 okuya kwawu70 ukukhula noma isivuno sikaGeorge esakhula ngokuphindwe ka9 ngaphezulu. Yebo sithi sikholwa ngokubona kodwa ngaphambi kokuba siphethe lengxenye asifinqe izinzuzo ezingamashumi amabili. Summarize the 20 benefits. Imigudu yamanzi encishisiwe, Reduced runoff, ukuguguleka komhlabathi okuncishisiwe, erosion, ukungena kwamanzi emhlabathini okuthuthukisiwe, ukumunceka kwamanzi ilanga okuncishisiwe, amazinga apholile omhlabathi amahle ekukhuleni kwezithombo, ungayimoshi imvula don't waste yokuqala, the first rain. ukulawulwa kokhula okuthuthukisiwe, ukugcineka kwamanzi emhlabathini okuthuthukisiwe, ukunotha komhlabathi okuthuthukisiwe, Soil fertility. ukubuyiselwa kwe-nitrogen ngokushintshashintsha izitshalo ngezinemidumba, ukugxisheka komhlabathi okuncishisiwe, izintuba zamanzi ezithuthukisiwe, ukuthuthukiswa kwezilwanyana ezahlukahlukene ezivundisa umhlabathi, ukumelana nezilwanyana ezibulala izitshalo kanye nezifo, izindleko kanye nesikhathi sokulungiselela insimu okuncishisiwe, ukulahleka kwezikhuthazi okuncishisiwe, ukubekezelela isomiso kanye nokwanda kobungozi okuncishisiwe, izindleko zokuchelela ezincishisiwe, izinga lokukhula kwezitshalo okuthuthukisiwe, Crop efficiency, ukwanda kwesivuno. yield improvement. Buka lezi thombe ezimbili ezathathwa eUganda. Zombili kwasetshenziswa imbewu efanayo futhi zatshalwa kanye kanye. Umehluko awukholakala. Eyodwa ngendlela ejwayelekile, enye ngendlela kaNkulunkulu. God's way. Lesithombe sensimu kaDuncan Jaros nomakhelwane bakhe belima insimu ngokujwayelekile ngaphambilini yakhombisa inzuzo esimangaliso ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Bible says, iBhayibheli lithi onezindlebe zokuzwa makezwe, onamehlo okubona makabone. let him see. Wena manje awusenako ukuzilandulela.